Awuthi sike siheme kancane ngane zakwethu ngoba kumele siheme. Kuthiwa yini uyahema? Yes uyahema. Uyabona ngane zakwethu. Umfowethu lo wakashivamba. La emkondweni wesizwe ubengazele umkhonto wesizwe nokuzokwakha umkhonto wesizwe nokuba ingxenye yomkhonto wesizwe. Umfowashivamba. Uma ngabe fika washintsha ama structure ayekade ekhona ihamba nobhululu bakhe waqala eNorthwest wafaka abamember akhe EFF aphume na kwi-EFF amanje campaign Northwest ayisengaphesheya sesithola ubukhansela nje lapha eNorthwest wafaka wona wazobe seGauteng eMpumalanga waplanta abambalwa abawu2 nangu lo mnyuzo lapha kuyena manje waphinda futhi kwazobe KZN nakhona unabakhe nase Eastern Cape unabo because beplanta nje ngithi la kwi-youth yasemavasiti into ayenzile lezi ingane lezi beyigijima zicampaigner emavasiti uvela wayisidlina walanda izingane engazange izegijime kumkhonto wesizwe wayinika ama position okusho ukuthi lezi ngane lezi zomkhonto wesizwe beyiqeda amandla njengoba ayenza ama structure awenze koGauteng Northwest yonke indawo ifika khona nje because ufuna abaqeda amandla labo umkhonto wesizwe masefaka abantu bakhe kuma structure. Uma ngabe kuqhubeka kanjalo akuphelanga lapho waqhubeka kwawukuthi bagijima nje njengamanje njengoba mawubuka nje bephumile nje manje uphumile uyakuma ibuya ngithi wahamba nabanye basasela abantu bakhe la elokhunjeni ema structure abanye bakhona nje ingakho ubona ama group lawa awaficile yena omkhonto wesizwe usekwazi ukubamba o-admin bama group athize ukuthi ama group omkhonto wesizwe sebeshintshe manje igama sekuyimayibuye ukuze abantu bomkhonto wesizwe abasemagroupini bayibone ukuthi ayibona manje sesiyimayibuye manje banga understand ukuthi kwenzakalani kulo ma group leyo o-admin benza sure ukuthi baphushe indaba yani yemayibuye. Lonto yakukhombisa ukuthi ke lo muntu vevele engazile ukuzokwakhe emkhondweni kodwa ubezokwakhela kuwo umkhonto wesizwe. Ingakho lento mina ngingenalo uvalo lwayo yazi mina ngisabi ngiyafika futhi baba ngoba 1 yakhele ngobuqili 2 yakhiwe ngamanga and futhi okubuhlungu kakhulu ukuthi ayimsupport umuntu omnyama ayakhela umuntu omnyama kodwa yakhela ondlebe sikanilanga ukuthi baphinde badestroy lento esifunayo thina ezindle emnyama. So manje na kuyabona nje manje ukuthi sinenkinga enkulu kakhulu sizobona abantu kuthiwa usibanibani leadership siya resigna ujoyine mayibuye cha abanye phela baplantile obafaka ama position abanye ukwazi kwafica ngaphakathi obaconvince akhe abaconvince ngayo ukuthi babe uyena but into esibhekene nayo njengamanje eyokuthi sinabantu abangaphakathi emkhontweni esazobabona beshiya umkhonto wesizwe hayi ngoba ushiye bebevele efike nabo kodwa abantu abafica emkhontweni ngeke azahambe nabo abantu vele abaningi abafaka ama position ma structure yilabantu vele abaaswa nabo kwi-EFF okusho ukuthi abantu abazolahlekelwa abantu i-EFF ne-ANC nakhona kancane kwi-ANC angiboni kwi-ANC i-EFF engibuka zolahlekelwa ngoba ngibone nabo Vusikhoza babexoshiwe kwi-EFF naba manje balapha kumayibuye yabona. So lonto yakutshela ukuthi kahle abantu abazolahlekelwa kakhulu la kusayiyona i-EFF ngoba umkhonto wesizwe abantu abaresignayo kuthiwa ubani resignile ujoyine mayibuye abantu vele kade befike naye abantu vele futhi abaplantwe uye uyabona. So lonto leyo ayisithusi kodwa liyama group omkhonto wesizwe nalabo admin bakhona abashintsha amagama bathi mayibuye ayizobasebenzela lonto leyo ngoba abantu phela ngeke uze ubashintshe bawumkhonto wesizwe abantu igroup kaWhatsApp nje ingakubalekile ukuthi eMpumalanga province abantu bakhona benze sure ukuthi
Uma lo group yaseMpumalanga province isishintshiwe yenziwe eMayibuye, labo Umkhonto Wesizwe abacreate igroup basend ilink lapha phakathi bathi nayi group yoMkhonto Wesizwe baphume ngamagroupini eMayibuye. uFresh Ivambo ngeke aze avume ukuthi iMpumalanga province ayiluze ngoba ile benefit khona komasipala bakhona. Manje nangi itarget kuye iMpumalanga province ukuthi ayenze ngawo wonke amandla ukuthi uyayizuza. Akhona ama leader futhi amanye azothembisa lamba ngazi noma imani noma yini, kodwa iMpumalanga province azoshiya Umkhonto Wesizwe ajoyine iMayibuye ngoba vele ku protect ama business abo. Enye into leyo ebhlungu kakhulu leyo ke abantu beMayibuye nama volunteer eMayibuye angayazi ukuthi le yanto leyana icover imisebenzi yabanye abantu, iphinde futhi ibuyisele i-maintain ipower yomuntu omhlophe. Ayikho interest yomuntu laphayana nje, ayikho into yakho wena njengomuntu omnyama ukuthi uyokulungisela. So uma ukuthi uyimember yeMayibuye, be careful mntaka, liyana ngeke ikusebenzele nhlobo liyana, ayizele ezokunceda wena. Usungakusho nje ukushoyo, kodwa nje iqiniso yilo yokuthi liyana nje izosave ama interest abo, iphinde save futhi nabondlebe esikhanyile ngalaba kwipower. Ngebhadi ke yonke imibuso ekhona iphelelwa amandla, ingakho bezama nange-GNU kwangenzeka, bazama nangeMayibuye. Manje kuningi abakuzama abelungu ukuthi ba-maintain ipower yabo, but ayibasebenzeli. But asikho isikhali ke sibekele Umkhonto Wesizwe esiyophumelela. Ngamanye amazwi lento eMayibuye ayizolimaza Umkhonto Wesizwe hlobo, ayizolimaza Umkhonto Wesizwe. Hamba ubuka abantu abakuyo iMayibuye laba kuthiwa bakhona laba yana nje, abantu bonke laba kade behlupha kuma videos abo, kuma region abo, kuma ward abo, abantu bepower laba yana. Uma ni strikers nonke teamini akukho defender nonke ni striker, ayikwazi ukuthi lo team le iwin. Khona balimele nje kuyimanje ukuthi bona baselectwanga kule yanto leyana. Bakhona abanye la TikTok bebebhiza ku TikTok, Mayibuye benethemba lokuthi makuqala nje structure nje ibona bokuqala bokugaxela. Angiboni ukuthi la bekhona ba right politically. So nje ngani zakwethu siyakwazi thina sikufunayo,